I rap for my city in the studio, I'm busy, I'm scripting this shit. My life is a movie, bahleli bengibuka. I'm making my way out from zero to hero, my nigga like Tyler. Going out for a few days, they think that I'm weird. I was out with my nephew, seeking them tennis. Broke some few windows, now I'm inside. Other game. Hey ndoda kufica kahle. Ihamba kanjani? Ey kaphileka bhuti kuthiwe ngakhala ifele embelekweni hey manje nami ngizokhala la kuwena. Adayi bafuna ufuna imali anginayo. Hawu lo mjita ngifuna imali mina mfethu ngifuna ungiboleke iroom Constantine ozayo. Oh hayi akuyona inkinga phela le akuyona andisa ngithi. Hayi omunye nje engikhulume naye izolo athi kukhombisa isithombe sakhe. Hayi mfethu, cabanga le nto ngikhuluma naye ensukwini asazocabanga mfethu. Manje Hayi ke mfethu uthi ufuna ukushuda ke ngane manje. Hayi ngeke ndoda. ngeke. awu manje ngenze njani wafethu lo muntu usendleleni ngimjikise. Ya mjikise mfethu. Awu wavuma impela lo muntu okay bukayo bafo. Uzofika nje namhlanje kuphela ngikubeke emva lokho phinde ngikhulume lutho naye. Awuzwe mfethu. Waqala ngishuda ku-Andiswa mfethu ngimthanda mfethu. Namanje futhi usufuna ungishuda nakule ngane futhi ngithanda naye. Ukuthi futhi into ebuhlungu la mfethu ukuthi hayi ngoba uyithanda mfethu le ngane ufuna ukuqhumisa idonki impela kuphela mfethu. Awu bafo. Buka ngiyathembisa uzofika namhlanje kuphela nje ubeke kanye kanye vo. Awu Siganande mngane wami. Hayi Umngane wami angempela ke wena ke ke. Leyo nto engiyithandayo ngifuna bebothe ngiphethe isibhaxa. Uyabalisa uyasho ukuthi guga mzimba sala nhliziyo. Uyahlanya wena yazi. Ile nje athi nginekhiya room yazi. Ha? Eh? Hayi lutho uthi ngixakwa yilokhiya ufuna ukuvula la. Kanjani? Akhona nikwakho la? Lana? Eh? Hayi kwami lana. Ibo, manje uhlele ukuvula kwakho? Cha, angihluleki ukuthi iyaqala ukwenza le nto yazi. Yazi mengavuleki la in the next 2 minutes ngiyahamba mina. Nancane. Yebo, vule kanjani? Hawu bafo. 2,000 years later. Eh sigananda mfethu. Sethi ukulumana indlebe phela kancane mfana kithi. Mfethu, ukhona umuntu omzala la? Ukuthi anginayo sho, manje ngathi ukebe nje ohebhezayo. Bo, ngiyazi bafuthu usacasukile kodwa ngiyaxolisa. Mina nale ngane asenzanga lutho. Siyawa leso sihlalo leso ozohlala la. Khuleka ngizoba naso. Awu, uma ungafuni nje kuzohlala la embhedeni. No, khuleka ngiright lana. No, awukho right lapho ozohlala la. Hawu, wena usufuna ngathi ngihlale embhedeni kanti ufunani? Awuyazi nawe. Cha ngazi. Awu isithelo sentokozo. Hawu, into engaka. Awu nami subabaza manje ade ubuzelani la endlini. Hawu, wena ngicela ngizokuvashela ngoba nakho ufuna senze imikhuba. Awu hey nato ngicasonza la cha sohlala nje imini yonke sibukane emehlweni. Yana. And uthi ufuna ngaphezulu kalokho, eish, ngiyaxolisa ngeke ngikwazi. Futhi mina ngikwenza umkhuba. Yazini, sivele ngihambe. Awubuka bafethu, awukwazi ukuhamba manje oloba bakubonile ngena nawe la endlini. So uma uhamba manje kuzoba nenkinga. Ngicela sithi ukuhlala kancane nje. Sahlala. Kwathi sekumele ngiwubeke, eyi ngafike lo muzwa ukuthi hey iyabhedela ukuthi ngigobele wena umngane wami weqiniso. Asithi ukujika la bafo abs siyobamba inhloko. Sigananda mfethu, ngiyazi ukuthi udiniwe ndoda, kodwa inhloko lo mjida la akhuluma ngayo. Manje na mfethu ngizokwazi ngathi le ngane uyidushayo. Hayi bafi isanalisi. Mfethu, usukuloku ubuza imibuzo, yaphela inhloko ka-BS. Hayi okay mfethu anginankinga ngoba usuthengile nalokhu omusha after ubulale lo mdala.